Shalo basi. Asakusebenzela uyekele ngathi usanzelekele ngizokusebenzela ake ngikhulume nobhuti ababuyayo ababuye eGoli ababuye eThekwini ababuye emazweni le babuye beze emakhaya bazobona imindeni yabo bazobona abafazi babo bazobona omama nobaba babo okufika ekhaya uzokuhlukile nje uthenge amaphakathi amaswidi la usuka khona uthenga amaphakathi amaswidi bodlela kaGologo uma unamandla ungafona ekhaya ukuthi abakuphisele mfaka imali bephise bethenge imithombo impuphu benze utshwala ngile amaswidi uthenga amaswidi uza nawe ekhaya ufike ekhaya amaswidi akho wafaza egcekeni upha izingane ezachithekayo amaswidi akho uwafaza egcekeni ekhaya upha izingane eziphilayo zicosha phansi nezingane ezachithekayo zizocosha phansi angeke ekhaya ukuthi aziphiwa zona ngoba mawuningane ezandleni lezi kuphika zatandanisa kodwa mafaza egcekeni zicosha zonke bese ugada ocoshe kakhulu bese umhlephulela uthi akaphe abanye abangacoshanga noma abacoshe kancane vele zizobhuduzela izingane zizobhuduzela zicoshe kodwa khona uzocosha kakhulu kunabanye uzosugada lowo ukuthi hawu ukahla upha abanye okuncane upha abachithekayo ingane zakho ezachithekayo ingane zosisi bakho ezachithekayo ezabafundi ezachithekayo ezamawakho ezachithekayo nezandlu emhlabeni zazalwa zaphela zandlu emhlabeni bazocosha bonke labo bantu yibo labo bantu abasithi banamandla basibhekile bazocosha bonke labo bantu lawo mabhodlela akho kaGologo nawo ubizo baba noma baba khasekhona bese ngasekho mesekhona uyamnika ubiza abanye obaba phela nabo la endaweni ubiza abanye obaba phela nabo la endaweni bayaphuza bayachitha phansi istifu bapha abaphansi la ekhaya asebandlule emhlabeni abazidaza la ekhaya bapha bona wena umuntu othola inhlahla wena ufike notho ucabangele leyo nto leyo uma abazali bengasekho fika phela naGologo ubiza obaba bohlala endlini ngababo wakho noma kaGogo bexoxa ngesintu uyalalela uyakhuliseka ukuthi izingane zikhuliswa kanjani lesi simo esibhekana naso sokukhuliseka kabuhlungu nje kweingane njengoba ingane sehlubuka zincane zino-12 years singagwema kanjani bekufundisa ukuthi umfazi ubiyelwa kanjani umuzi wakheka kanjani yiphi indlela yakho umuzi umfazi uyabiyelwa awumdlisi umfazi uyabiyelwa usebenzisa intelezi obaba bazokutshela izihlahla esetshenziswayo ukubiyela umfazi umbiyela kanjani nako ukuze umuzi wakho bengafohli uyamqinisa isithunzi akanaso ukuthi dala zakini asinamathele kuyena zimbheke zomvela nje bafaneni ngeke umfazi wakho mebiyelwe ezoqhamuka indle bafana vele umkhuzela bakhuzela ingane khuzela intombi ekhuzelayo hayi umfazi womuntu osukwenzeke ngizumqinisa isithunzi ukuthi noma ekuphi akangeyeki akangathatheki kalula akangathatheki kalula zobaba abazokutshela lokho ukuthi umfazi ubiyelwa kanjani umuzi wakhiwa kanjani yimindlela yokukhulisa izingane ukuze ingane ephephe lolu bhubhane likhona ingane sehlukumezekile sakhuliseke ngendlela ukuze ingane yakhe ingashishi iphunyuke esandleni yimindlela yokuyikhulisa obaba bazokutshela lokho kunabantu abadinga amawele kodwa bakwazi ukwathona kodwa obaba bazokutshela yenza kanjani mntana namhlanje aziphi ihlahla ukuze kuphume lento oyifunayo hlanisa ziphi ihlahla kuze kuphume lento oyifuna ufana ukumisela mawuzala ingane zamantombazane njalo uzala ingane kuphela uma ufuna ingane yomfana kunendlela ukumiselwa ngayo bayokutshela ubaba ukuthi hamba kubani uzokwenzela ukuhlanza ihlahla ezukuthi leyo ngane bese yimisela phela ke bekutshela nengozi ukuthi ingane emiselwe uma isingasathulwa ngaleyo ngane izohlupha lana la ingane emisele iyahlupha vele iba yimpi egcekeni yonke into ifuna kube okwayo ayilawuleki obaba bazokutshela lokho akuthina abafana sokutshela lokho ukuthi ingane imiselwa kanjani uma bathola abafana kuyamiselwa kuzothola umfana ubale ukuthi yena uqhubisa isibongo sakhe asime asifi isibongo sakhe uma kukhona ingaza abafana uma ungabathola abafana umuntu azokugana kubantu bazibongo sakhe asiyafa isibongo sakhe asiyafa ngaphandle makuzoqhamuka umfana zaleso ingane yakho bese angayithathi leyo ngane angayishaya lo mfana ke wena osoba la ekhaya osoba umshana la ekhaya uzoba umlanjwana yena osomisela sosibongo uma ubhuti la ekhaya bonke bengekho nobhuti la ekhaya bonke bengaphiwanga ukuya